Lona ubaba wengane kamakoti wakho. Lona ubaba wengane kamakoti wakho. Leyo nkulumo isuke ikhulunywa zinsizwa. Zitshela wena ngolufihlwe emqubeni ukuthi washelelela ngoba wawusemncane useyinsizwa. Wathatha la usekusengwe khona. Wathatha la inkonyane esincela khona izinkimfize khona. Wathatha la ungasakhishwa khona umthubi. Sekuklezwa nje aza luze ligcwale phansi ubisi. Wathatha la esezibuyela khona masezizwa ukuthi seyishiswa ubisi, zifike zime epalini ngoba seziyalazi. Ayisakhulekwa ngisho ukukhulekwa, seziyalindwa zisengwa bume. Mase iqeda ukusengwa bume bese ikhululeka vele ngisuke ngajokola. Umelusi akasakhali ngoba uyazi ukuthi ngalesi sikhathi isikhathi sazo zokuthi ziyoncelwa. Wathatha lezo nkomo wena wazenza inkomo zobisi zokuthi kudle ingane. Angeke ingane wathola masi ngoba ithi ingathintwa izandla igxumiye phezulu, isijwayele ukudliwa inkonyane, incelwe bume, incelwe mahhala, ingavusi imuzi ngalomnotho osuke ikuwe beleni noma ngalesi singezansi esiligugu esuke isiphethe. Ingakho ke iningi lethu sesiyogcina ukuba abanumzana ngoba sisezile ukuzosenga iy'nkomazi, sesithatha iy'nkunzi ey'thenini siyikhulekele ukuyisenga engabe siyihlabela inyama. Ngeke uyizwe le nkulumo kodwa uzoyizwa omunye.